Sanibingelela ababukele emakhaya kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli nathi uBlaqlife TV. Namhlanje sinodaba ubhuti afisa ukusithulela lona. Sawubona. Sawubona sisunjani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Ngithanda ukubingelela kakhulu kubalaleli emakhaya. Ngokudabuka ngidabuka ngala eNdwedwe. Udabuka eNdwedwe. Okay. Ngoba uhleli nathi-ke esihlalweni seyimfihlo. Kusho ukuthi kunemfihlo ekhona ne? Hayi impela kunjalo. Ithini imfihlo? Kusho ukuthi lana nginomuntu engibonana naye, engithandana naye. Ophinde futhi abe unkosikazi wami. Okay. So ekuhambeni kwesikhathi nje naye besi-right sonke lesikhathi. Kodwa kwase kwaba khona ukuqhelelana okukhona. Okay, wait. Mawuthi-ke na ubonana naye uphinde ebe unkosikazi senishadile? Yebo, hayi no asikashadi but sengimkhokhelile. Uyingoduso. Yebo, ingoduso yami. Okay. So ekuhambeni kwesikhathi nje ngoba sithandana naye, ziningi izinto ezenzakalile. And baningi nabantu asengibonise bona bengingabazi abanye. Ukuthi ngikujabulele kakhulu lokho. Kodwa sekutheni ekuhambeni kwesikhathi ngaba nezinkinga eseyithanda ukuthi zingivelele. Okuyila khona esengihlangana khona nomunye umuntu wakubo obusisi wakhe omncane. Okay. Ubethanda ukuthi anginike isikhathi, hleze nginakile ngaso sonke isikhathi nje. Ngisho ngithi ngiyabheka efonini kuWhatsApp online, yabona nje ngoba bese nginayo nanenamba yakhe. Uyangibingelela, yabona nje sagcina sesabantu esixoxayo nje. Kodwa futhi wait. Ngoba uthi-ke nama uthi uyabheka kuWhatsApp online. Uze uhambe uyobheka yena ukuthi online. Where do you enter? No, unayo inamba yami usisi lo. No, I get that. Ngisho ukuthi-ke na why mawubheka abantu aba-online uhamba ubheka? No, ngisho ukuthi uyangibhalela, angibingelele. Nami njengomuntu umuntu wakabo kwamema kwami ngimphendule futhi ngale kwenkinga. Yeah, vele phela nosibaka. Ngangayibona inkinga nje etheni. Angimphendula siyixoxela. Wahamba isikhathi kwaze kwafika nala sothi siyahlangana mhlambe nasemadrobheni sibonane nje. Nami ngihambela indlela zami, naye ehambe ezakhe mhlambe sesiyabonana na kanjalo. Nihlangana ukuthi phela abantu bayahlangana. Ukuthi abantu bayazana kanjalo. Okay. So wahamba isikhathi la kwafika nakhona inkulumo isishintsha khona nala eseseduze kwami khona. Nala engaqala khona ngambuka ngenye indlela nami engacabanga ukuthi mhlambe inkulumo ishintshiswa ba? Ngingasho ukuthi ishintshiswa yimina. Kodwa ekushintsheni kwami naye wayesondezile kakhulu la kumina ngokweqile nangendlela la engangithi mina ngeke afike khona. Wayesehamba wazofika nalapho. Imake. Ingoduso yakho iyazi ukuthi ngiyachatha, iyazi ukuthi ngiyakhuluma noma inini? Hayi no ayazi. So ukwazi kweni noba u2? Yebo, ngicabanga ukuthi ukwazi ukuthi sobabili because nami ukuthi nje azabe nane number yami because uyena wangibhalela kuqala usisi lo mncane. Wayithatha phi inamba kanti? Ilokho ke ngingakwazi mhlambe ngenze wayithatha efonini yakhe umama lo. Angeke ngazi kahle kodwa ngambona nje esela iPhone. Okay, inkulumo yashintsha and then La kwashintsha khona inkulumo ave kwaba kwenzeka nje into ezihlukile. Okwayithola ukuthi sagcine mina naye sesishelana impela sesithandana. Sekuwumuntu wami nje impela. Imake wait. Ngifuna uyi-understand le ndaba. Bahlala ndawonye laba bantu? No, abahlali ndawonye. Lo wakwami uhlala nami. Usisi lo mncane uhlala kubo. So maye vakashile ezonivakashela usezovakashela wena noma sizovakashela udadewabo? Hayi sukeze udadewabo lo umdala. Mina phela ngisuke ngikhona nami la ekhaya njengomuntu wala ekhaya. Kodwa mayifikile na akazile kimi uze usisi wakhe. And then nikhuluma nibe okay yena udadewabo amenze slim? Hayi sikhuluma sibe right nje. Nanokuthi ke mina ngibuye ngingazi ukuthi baxoxani bona. Kodwa nje mina naye masikhuluma nodadewabo lomncane hayi. So angaze nihlale nobathathu endaweni eyi1? Hayi sasikazi nje siqondane nje kanjalo yabe singakazi. Okay. So manje tell me ngengoduso yakho. Ingoduso yami ave nomoya omuhle. Ngayithanda nje ngiqala ukuyibona, yangichaza. Ase ngasho ukuthi hayi lo wena umuntu emele ngimthathe lo ayovusa lo muzwa lapha ekhaya. So manje uzofila kanjani ezukuthi khona ingxoxo esezibe khona phakathi kwakho nodadewabo omncane? Kahle ngilindele noma yini kulesikhathi engikusona njengamanje ngoba
nami angisakwazi nokumbheka manje yabona. Ngiyahluleka. Okay, no ngiyakuzwa uthi-ke na ufuna umxoxela lokho, but yini imfihlo-ke manje? Ithini Imfihlo enkulu la ikhona ukuthi udadewabo lomncane njengamanje uyithwele nje ukhulelwe. So bengifisa ukuthi akwazi lokho cause nami manje ngisho ngisendlini akusadleki ngisho ukudla manje. Ngihlale ngicabanga ngaso sonke isikhathi ngiyacabanga Ninayo ingane nengoduso yakho? Yebo ikhona. Ikhona. Yebo. And manje wena usumithise udadewabo omncane? Yebo kunjalo. Okay. So lolu daba ilona ozomthulela lona namhlanje. Yebo. Pho ngoba athini ama-plans akho-ke ngosisi lomncane? Sisi lomncane njengamanje ngoba eyithwele nje uthwele ilunga lomndeni wala ekhaya. Okay. Naye ngiyacabanga ukuthi kuzomela naye ngimenze ilunga lalomndeni. Umenza kanjani ilunga lalomndeni udadewabo omdala esayingoduso? Ngizomela ngihambe ngiye kubo ngiyokukhokhela lo mdala lo ngiqedele izinto ezashoda. Mase ke ngiqala ngaye lo mncane ukuthi ngimkhokhele naye. Manje ucabanga ukuthi uzoyithola imvume kwingoduso? Ngoba phela udadewabo lo akuyena umuntu omunye wesifazane omtholile into ezoyilwa athi hawu uphumile waya. Kuzolimala umndeni, kulimale nowena umshado. Ngoba nithi implani ukushada. And on top of that uthi ufuna ukumenza isithembu. Yebo. So niyabona ukuthi nimbetrayile yena. Ayi ungasho na kanjalo. Uhleli uthi-ke na abantu abawu2 abathandayo kahle kahle uyena isilima la. Ayi kushuthi kunjalo kodwa ke nami manje ngikhathele ukuthi ngihlezi ngibaleka angikwazi ngisho ukuhlala naye kanje and manje uyanothisa futhi yabo. And ngiyakuzwa uma ukhuluma la kwi-conversation lokhu uthi manje mina okusho ukuthi umuntu o-concerned ngaye kakhulu uwena. Angikuzwa ukuthi u-concerned ngokuthi usukhathele ukumenza isilima, usukhathele ukuthi manibukana emakhoneni nodadewabo nihleka noba u2 kanti nina niyazi kwenzakalani. No kahle ngikhathazekile naye ngaye nangendlela azozizwa ngayo mabe esethola le ndaba le ukuthi ngikhathazekile kakhulu. Kodwa ke kwaziseke ukuthi naye ulo muntu awuyena kuzomela ngimtshelile. Okay, so maye unqaba lo mshado kuzokwenzakalani? Mawuthi uyanqaba mina ngoba nodade wakhe omncane bese sikhulumile. Kuzomela ngiqhubekele phambili naye udadewabo. Yena sale. Hayi njengoba ngimtshela nje ngifuna ukuthi azi ukuthi kuzokwenzakalani kusukela manje. Hayi no, ngizwa kahle ukuthi kahle simfonelela ukumtshela. Hayi ukuthi sifonelela ukuxolisa, sizama ukulungisa. No kuzomela ngixolise, kuzomela ngizehlise kuyena. Oh. Because nami lento esindlela esekwenzeka ngakhona bengazona inhlelo zami zonke lezi ukuthi. I know. Kuyezwakala. No sizomthinta ingoduso. Silibikele udaba. Asithembe ukuthi-ke nangebhidlike kakhulu ama-relationship nodadewakhe. Sithembe kanjalo siso. Okay. Asimthinte. Hello? Sawubona unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la ka-Blaqlife TV. Kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Kukhona ubhuti engihleli naye la othi ucela ukukhuluma nawe. Oh, okay. Okay, ngicela ubambene. Sawubona. Njani Mike? Ngiyaphila unjani? Hawu. Kanti wena ngiyaphila. Ngimthuselani kodwa? Hawu sungizwa nangezwe. Nkosi yami. Phela ngingamuzwa umuntu wami. Hayi umuntu wakhetha kahle impela. Bese ngathuka ukuphi kanti? Ngisaphumile nje khona usisi la bengisawuhlangana naye bengifisa ngibonise ngenye into nje encane. Ya kahle la into engikufonelela yona khona into ebengifisa ukuthi ngikwazise yona. Yebo. Abuyathanda ama-surprise. Azi ukuthi ngikhathazekile ngawe njengamanje cela ungitshele umile noma uhleli phansi la ukhona? Hayi ngimile. Hawu awuthola isihlalo uhlale phansi ngiyakwazi avunoshukela. Hayi ngeke ngenze lutho khuluma. Okay mama. Azi phela mama lana khona into esithe yenzeka yabo. Ya mayelana kodwa yona ithinta kakhulu nje usisi wakho lo mncane. Yebo kwenzakeni? Azi
Uyakhumbula ngithi ukuthi usisi wakho benakho ukuthi afike lapho endlini ezosibheka nje. Yes. Yeah, so angazi ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi agcine esethola inamba yami. Unenamba yakho? Yeah, esengibhalela la efonini yami ngibona nje ngawe uyangibingelela wenza and sekunesikhathi eside futhi kwenzeke. Hawu, angaze ungitshele. Okay. Yeah, manje nje siyaxoxa nawe udadewenu lokuthe kwenzeka kwesisikhathi ngaphinde ngahlangana naye edolobheni yabo. Ya mangimbona edolobheni futhi saba nje nokuxoxa okukhona okuncane sagcina sihlale phansi saxoxa njengabantu abazanayo yabona. Yeah. Kodwa obhlungu ke nje ukuthi sekuze kuke kwadlulela lapho ekutheni sigcina ngokuxoxa. Ngicela bandla uqonde straight to a point in nje lento yenzayo yokugudla ushona lena angisangiqala ungayi-understand. Kushuthi ke saxoxa ke nawe sisi wakho sagcina sesishelana naye sesithandana. Muthi nashelana usho ukuthi yena wakweshela nawe wameshela. Hayi cha mina ngamshela. Oh wow, senibongela. Ya. Njengamanje nje ebengifisa ukutshela kona ukuthi mina nodadewenu soba nomntwana. Ini lo isho kimi. Hayi. Yabona Le oyisho kimi ungayiqala phansi mhlambe ungitshela ukuthi angizwanga kahle ukuthi ufuna ukuthini kimi. yabona kulezi insuku ezikhona ngoba ngihlezi ngibone ngathi ngiyabaleka nasendlini angihlali. Angikwazi ngisho ukubheka emehlweni. Ayikho into ebalekela ubalekela ubugebengu bakho. Ubalekela ubugebengu bakho uqonda ukuthi uzokwenza njani ke. Yabona. Inhloso yakho kwena yonke lento osuyenzile ukuthi uzokwenza njani. Lo muntu phela ngoba manje ezithwele sekuyapho kahle bengifisa ukuthi avela asondele lapha ekhaya ngoba angikwazi ukuthi ngimlahlelele kanjalo ekubeni. Ungakaqedi ngami uzokwenza njani ngayo? Cha ngizoyilungisa. Ungakaqedi ngami. Ngizoyilungisa le ndaba yami nawe bese ngihlele kona vele ukuthi ngiyilungise ngoba ngiyabona ukuthi ngoba mina ngisithutha sakho nje nakufanele wenze inoma yini uphike ukuthi uzoyilungisa into. Cha Yona ndlela elungisa ngayo lena ningenza isilima ningihamba ngale nina nihlukene nomuntu nabantu bebengibulala. Cha ngizoyilungisa ngoba ngithi ngizoyilungisa njengoba ngiyabona ukuthi sekwenzeka okunye yabo amaphutha asemaningi kakhulu so sengiyabona. Kube lula kuyona yonke into yenzayo count me out please. Ngangifaki mina. Hawu kanjani manje? Engakucela njengamanje akukho kunye niqhubeke nina njengokuhlakanipha kwenu nenza izinto ngendlela benifuna ukuzenza ngayo. Mina nje ngicela ukungabali. Ungangibali nje enhlelweni zakho as from now on. Bye bye. Cha mama bengicela ukuthi sikhuluma kancane yezo. Ayisekho into engizoyikhuluma nawe. Ukuphi njengamanje wena? Ngiphuma emsebenzini. Ayikho into engizoyikhuluma nawe kodwa. Bengicela ukuthi mangisuka la ngize lapho kuwe sikhulume ngiyacela mama. Yazi Anganoma kungenzeka namhlanje kodwa nje angikho right phone okwamanje nje angikho right. Lalela. Angikho right. Ngizwe. Ngoba kwayena usisi wami loyo anganoma kusafana ngeso usisi wami angingani ukuthi ngingampeka ngimthini. Cela ungizwe kancane yezo. Ngithi mina kuwe ngiyaxolisa ngalokho sekuthe kwenzeka yezo. Angazi ukuthi uxolo into enjani kufanele uxolele umuntu owenzeni. Angazi uxolele umuntu owenzeni. Bese ngisho ngesenzo sami ukuthi hayi ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela ukuzehlisa kuwe. Into engingasho njengamanje. Ngikhumise naye kancane. Unjani sisi? Siyaxolisa kakhulu ukuthi uthole lolu daba kanje. Kodwa ke engifisa ukwazi ngoba kuudadewenu nje. Ikuphi relationship yakho naye ke? Okwamanje sisayikho. Angifuni uqamba amanga ayikho mina into usisi wami engingamenzeli yona ngendlela esizwana ngayo naye angicabangi ukuthi bengaza ngenza into ebuhlungu kangaka. Ngicabanga ukuthi ngaze ngenza into ebuhlungu kangaka so nje ngiyamtshela naye ukuthi ngicela ukuphuma kuyona yonke lento ngicela bangangibali mina baqhubeke nezinto zabo because bengisilima all along. No ngiya-understand kodwa phela kusawudadewenu kupheleni kosuku. So kuzomela nizame ukuthi nilungise i-relationship yenu. Angazi ukuthi silungise nini nje kodwa kwamanje sisi ngiyabonga kakhulu nje. No ungathatha isikhathi sakho. Kodwa siyabonga ke sisi ukuthi ke nubamba ifoni yethu. Ngiyabonga kakhulu sisi. Okay, usale kahle. Okay, sisi ngiyabonga. Umphulile umuntu wesifazane inhliziyo.
Ya hayi and yena umuntu ozwelayo ngiyamazi. Ngakho bengimbuza nje ukuthi ukuphi umile noma uhleli ngoba uyazwela ngiyamazi. Kodwa akathi ukwenza lokhu nodadewabo ungakucabanga ukuthi umuntu ozwelayo. Ya ukuyicabangela mina ngedwa nje. Nanokuthi ngiphela mosajabule ngaleso sikhathi ubona yonke into right ngakuwe. I-right, ngoba Kanti awubona ukuthi ujabule, ngale ya. kule side khona abalimalayo. No, I understand. But-ke siyabonga ukuthi-ke na usumkhiphile bumnyameni. Kodwa-ke I think ibelindele ukuthi kube udadewabo umkhipha bumnyameni kakhulu kunawe. So leyo nto izobalimaza kakhulu. Ya So ungathini umuntu osekhaya owenza the same thing lo uyenzayo right now? kahle kahle nje bengingasho ngithi into before uyenze awuqala uyibhekisise kahle. Because kahle kahle sengabantu besilisa siyalingeka kalula. Kuyafuneka kwesikhathi nje uma uyindoda ibhande liqine. Uzipho uvaleke. Ungalahlekelwa ukuphona ngongekho. Kwa manje mothi uyabheka manje isimo engikusona sinzima kakhulu. Nale sebekade ngiphuma kusona sekumele ngilungise izinto eziningi njengamanje. Yeah. No, siyabonga ukuthi ube indoda walimele lakhe iqiniso. No ukuthi-ke namaqhamuka izinto uyazi usuzoyimela. Ngibonga. Hayi-ke Blaqlife TV sithi hayi siyizwile le ndaba. Kubalulekile ukukhuluma iqiniso, kubalulekile ukuthi-ke nasibacabangele abantu esithi siyabathanda masenza izinto, singenzi izinto ezijabulisa thina kuphela. Siyajabula kakhulu ukuthi beninathi namhlanje. Please don't forget to like, share and subscribe. Blaqlife TV sinithanda nonke. It's the Blaqlife TV.